Awu, sakubona ntombi. Sorry but angisatype yakho dini type yakho zijele. Injani sistype yakho? Ngothi ngiyime lapha. Sifuna izobe utshethe type yami ngento enjani? Sabona futhi. Ngiyaphila ngicela ukubuza kwa-Grace uyarara. Okay, akulula. Yabona lo mgwaqo lo. Basha straight la uPithara nala nje. Kule bhakani lelibhaliwe ngapha. Uzabona kule jinga mgwaqo lo la. Ikhona khona lapho kwaRara. Okay, ngiyabonga. Yokathi lo usukubuzile. Igama lami mina ngiphethe. Kulula nje uma ngondiza ngihlalo. Okay, but ngiyabonga. Good morning sir. Hey, hello. Yeah. Hayi kanti imali yami leni 10 million uyenze njani ngayo kanti? Angikhulube 50,000 manje lawo manje. Okay. So imoto zami zene ngitshengise border phase 3 kwame njani? Okay, so ngifuna ulaba eTown lapha kusakhanya la. Uyobatshela abafana labo sibila ngithandi leyo nto manje. Isikhathi madoda. Alright, sharp. Awu. My savings of 200,000 lapho sengihambisile. So amsi. Alright. Awu, Thomas. Yabona wena. Thathi yami. Umuntu osifazane ngimdingayo empilweni. Yazi ngifuna umuntu osifazane nje onje. Kakhulu. Yeah. Ngiyabonga. Hayi manje sengikwazi. Ukhamba. Alright, mana ke sithathe ukho kancane.